isagila. Uyabona kumele kudlala isagila emoyeni. Yabona mina madoda angisiye lo muntu lokuthiwa ngabe sokuthenteni ngiyasarenda mina. Angitobona kunanentambo ebovu la. Ayafawa lentambo uma uyibona imnyama isho umusho wayo. Uyabona bese sigijima nangempondo base shaya ingweba, shaya into ezinje. Impondo zona niyazidinga. Impondo ziyathengiswa la ekhaya. Awunike zophondo olude olufitshane olungaka impofu. Uyaba nabo nkonko amakhudu ziyehlukana nangamandla nemziki nombabani. Lezo mpondo lezo kuze kuyofika kwezamabhufalo ezinye zisetshenziswa ngabantu ey'mpeni zabo beziphilela nje njengabolinda nento zamandla kuhambe kuze kuyofika kwezinye ezisetshenziswa emandleni okwelapha okunyanga abefundisi yabo bathola impondo. Ma ulibona soluze lwadabuka indwangu kanjena, indwangu yayibovu isiziyashintsha yangathi imnyama. Ma ubona kunje wena uqala inkala ukulapha izolo njengabo. Uqala intathu chance njengawe ngeke ngabona abanye abafana lapho. Laba bafika izolo, laba bafika nje ngemillennium 2000. Beveza impondo lapha okunye kwakuthi kulolu-ANC kuveza impondo embona lezi zidotshiwe nje laphana kwi-abhetho yamabhunu laphana. Azisho lutho lezo mpondo lezo. Sabona ma? Mem. Inetwork iyamshaya noma umkhokho uvule laphana yafona. Yafona kufanele indoda. Ya. Hayi izoba. Ngiyela umkhondo. Oh, wasabula. Ngiyela umkhondo. Whoa, what's up? Whoa, what's up? Outside. Get them for driving. Get them for driving. What's up? Whoa, what's up? Whoa, what's up? Basa ngiyabulala. Oh, kapasi ngiyabulala. Hayi. Uyabona baphuma kulo live lokuvikelana. Ngisazobafaka mama kuma live into zothando. Lento leyabathi Valentine. Thatha ndoda amatwabili mama singene. Singene na iPhone yakho hlala phezulu kwamkhulu. Uyabona? Ngisazongena ngibuya kini ngento zothando mase suka la ekithi siyavikela nakhona amadoda. Antinyanga le February phela ka 2025. Nilindelelo losuke lithi mhla ka 14 enikhotisana ngalo la uthola khona nikudlisile naloko ngamadoda kwendani madoda ngopha ungabafazi lokhu nakusebenza. Bawujika lapho wena iValentine yakho iqala mhla ka 1. Abantu bakhona baba u13 laba abafihlwayo okuyiyo eshisayo. Bese kuza le Valentine yalo omkhothisayo wena leya mhla ka 14 le nje ejwayelekile oyenzela ukuthi abangani bakho bazogcina sebekubuza ukuthi hawu kanti asiyibonanga kulonyaka kwenze njani. Asidlule lapho nje ukuya khuluma ngeprotection lapho esiphethe khona izagila sithi thina siyakwazi thina la esiphethe khona impondo sithi awuyabona ngolempofu loluyagqitshwa izinto ziyathengwa lezi zinto la kakhokho vela ungilethela ama-golden nobukele ngifuna nevulwayo. Umuntu mayibona nje ubona umuntu hambe ephethe induku uthwela induku ezegolide. Hey baka zama bonile induku yakho lapho leyo angithi yavulwa lapho bese ngigqibini ithile ukuthi nikwazi ukuba namandlanyana nje ninyakazise. Lezo zinto zithengwa kimi lezo. Zithengwa kimi lezo. Uyayibona nayo. Indala nje mawubhekile neplangwe lakho iyakutshela ukuthi hayi kudala ikhona le nduku le. Indala le nduku le. Uyabona? Ufike uyivule la. Uyivule nje la.
uyivule kuze kuphume lokho. Lapha phakathi la kunomuthi, uyabona? Umuthi lo lapha phakathi nakho uyawubona nje. Kodwa male nduku ngiphethe kahle, ngenze le kuze neplangwela le kwaba yiyo futhi lento lensimbi le. Ngizambela ngigqoke kahle uzothi hayi ifashion. Kanti kunalo muthi lo. Lo muthi wenzani? Lo muthi uniletha isithunzi, lo muthi nje unikeza nje ukuthandwa, ukunothwa nje ube noted, uyabona? Yiloko phela ababa bomntaka aphinda angena ogatsha. Ubehamba ephethe induku yakhe emnyama, othe konzimande bekula music. Babehamba bephethe induku lapha. Abantu lithi hayi induku nje, ifashion ifikile ifashion yenduku. Ifashion yenduku sifakile thina lezi zinto lezi. Ziyakudonsa, ziyakuheha, ziyenza yonke lento. Mama sokunzima sokuthi awudonseki sesikuthumela inyoni. Ngithumela inyoni. Yasizwe. Umlungu wafika laphana wathathela abantu abaningi iy'mayini zabo izangathi uyabasponsor, uyabafinansa. Wathatha wabanje izimali esuka la ePotchefstroom eGoli, Lawrence brother. Bathebele South eGwanda. Mkhumbuleni lo mlungu lo ukuthi waba nebhanoyi lalismagla igold yagcina liwile. Ibhanoyi leliya waligqiba phansi bahamba bayomthengisa izisebenzi. Waboshwa wabhalwa ukuthi akasayikwenza ibhizinisi eZimbabwe. Mina ngaphega izimayini ezazingezakhe. Washaya idili mayizwela icorrupt. Wabuya ezinye zezimayini zami esezithatha ngamadili nama-mining commissioner lana. Ngamtshela ukuthi akaphuma emayini yamota uyezwa ukuthi nginyanga kalisabi. Abantu enaziyo lapho Magwe, Gwanda, eLushongwe, Thuli River Farm, la imayini zabo ezikhona. uLawrence wayanga. Bazofakaza babekhona abakhona la. Wawele emgodini. Wami wafa uLawrence Mlungu. Impi mayiliwa asilwe impi ebulalayo ngoba lento lithi ngamaholi wo iwanenza ngidine nibulawe. Okungosadami wathi kulwa amaholi wo akukho bakulengisa kwaqanga lapha phezulu esihlalo. Okubili ladeni bakudubula izinqelezi kwasafa amabhodo othuzi. Abekho bafile manje. Mina mangilwimpi anginaholi wo. Into ngifuna mina nje ukuthi nomuntu ayazi ukuthi mama bese iqalile. Ungasusa impi nami ungami. Awuvele uyiqhube kakhulu leyo mpi leyo futhi zazi uzethembe. Manje uthiwa wena uyinyama wena. Awunayo lento esiviko wena. Uhlala ulaphile wena kuphela. Abantu bakubavikela kanjani ungakwazi ukushaya? Ubavikela kanjani? Mina angiyona inyama mhlambi ngilambile kuphela mphethwe indlala. Mina nginyanga ngisuthi ngilambile, ngisangoma ngisuthi ngilambile, ngisanuse ngisuthi ngilambile, ngisangoma ngisanuse nginyanga, ngigqoke kahle ngigqoke kabi, nginqunu ngigqokile, ngivivinyiwe ngingavivinywanga, ngithestiwe ngingathestwanga, ngilingiwe ngingalingwanga, ngihlaselwe ngingahlaselwanga, nginyanga. Ngisangoma, ngisanusi. Umntwana wamanzi, umntwana wamahlathi nentaba, umntwana wedlozi noNkulunkulu. Kumnyama kubovu kukubi kuthe. Ngilisho leli gama ngoba sesiyazi ukuthi sokwaba nenyanga zendlala. Umuntu angalala ezwe kahle indlala wabona ukuthi amatoho atholakali noRamaphosa nawe ehluleka ukukhanda imisebenzi. Uvuke ekhande wakhe ngebhayile lelithembe emandiyeni.
uvuke hambe wathenga lokhu kuzinduku lokhu wathenga wafaka izinto ezinokuhlala kanjena naye sezinyanga nizofa endleleni zethu ngoba uzoqala ulingisa ukuba inyanga uzizwe usuyiyo sokufanele uchallenge ley'nkalakati iy'ngadlangadla iy'nkiyankiya ezinjengathi bese kudlala isagila kudlala umkhonto kudlala ikhubalo ungabi usaba muhle neze What the